Insizwa ebizwa i-Born Free uSikweletu Chileza kube ne-post ayibhala nje edlulisa amazwi athize. uSikweletu siyakhumbula ukuthi eminyakeni emibili edlule bengaphansi kwe-IGP eholwa uKhuzani Mpungose, lapha afika asebenza khona babambisana, kodwa-ke kwase kuyaphela-ke kwi-contract abekusayinile. Kwase-ke beyamkhulula ukuthi naye ngoba usekhulile ngokwanele, indoda isinawo amaplani, ayikhulise umsebenzi wayo kwenye indawo. Ibhale nje i-post efundeka kanje: uyazi uthe mangifika endimeni ngabona izinto eziningi ezinhle nezimbi. Mina ngangingazi ukuthi kuyenzeka uphile nomculi ebese nijike nibe yizitha ngenxa yabalandeli nabantu abaseduzane kwethu singabaculi. Baphelile abaculi ukuba nenzondo, bezondana bodwa ngenxa yalaba bantu esibenza izithenjwa esithi sisuka kude nabo. Uma nje isethenjwa singakuzwa kahle, sizama ndlela yonke ukuthi sikwenze umuntu omubi kwi-artist esizwana nalo, naye umculi akuzona ngenxa yesethenjwa. Baculi, asiyeke ukuhleba abanye abaculi, aniyeke ukuhambisa ama-bad side ngabaculi kubahleli bemicimbi, nibenze izindlandiye kulezi y'gwili enizwana nazo nabahleli enizwana nabo, ngoba nifuna ukuqasha nodwa balandeli nani zethenjwa zama-artist. Aniyeke ukuzifaka ebunganeni bamaciko, ngoba yinina enife nikhokhoba nilinde umculi enze iphutha noma niphendukezele inkulumo yomculi ebese niyothi nani shilo. Umuntu akazi ukuthi uyini, ningalawuli abaculi, nani baculi musale kuba nezinhliziyo ezimbi. Into ningayibuzi nivele niyenze sengathi niyayazi, seniyazi ngoba nitshelwa ilezi thenjwa. Gadani iy'nhliziyo zenu. Waseyivala umfowethu Chileza ukuthi ngeyi-14 February kulo nyaka ka-2025 uyeza umsebenzi omusha. Kube kuyi-Valentine Day, abanye bade usuku ley'thandani. So ibeka kanjalo-ke le nsizwa ukuqwashisa-ke ngobungozi bokuthi uma umculi othize enesethenjwa aphila naso, leso sithenjwa leso siyaye simlawula ndlela thize uma kunomuntu esingamthanda osondelana lowo mculi. So le nto isobala ekuphileni kwabantu, hlezi kunomuntu ozohlala ezongena phakathi kwenu anixabanise, kukhulunywe izinto ey'thize ezingekho nezingamampunge naye lo mculi loyo, ngenxa yokuthi usuke emethemba lo muntu omhlebela izinto, ayitshela ukuthi konke amtshela khona kuyiqiniso, kanti usuke efuna nje ezothi ukubaxabanisa. Sibonge-ke ngaleyo post yakhe umfowethu Chileza, phinde sibonge ngethuba eningiphe lona. Ngiyathemba nizoyithokozela le video. Sale kahle.